Uma unabantwana obathole ungacacanga noma ungasinelwanga obathole ey'ntombini futhi wagcina ungawubanga nayo inhlanhla ukuthi usinelwe, wase-ke uNkulunkulu ekuncisha iy'nsuku zokuphila mhlampe washeshe wadlula emhlabeni, ungabanga nayo inhlanhla yokusinelwa. Noma kuthiwa awusheshanga futhi wadlula kodwa waphila wagcina ungasinelwanga phela baningi abantu othothi bebephila eside isikhathi kodwa bagcina bengakwazanga ukufinyelela ekuthenini kube khona kuphume umfazi nendoda noma kube nesigcawu. Mawusufika ngalo kwalamathongo ngiphendula le mibuzo ukuthi awukwazi umuntu ungambuyisi wasekhaya umlethe emsamo usitshela ngesizulu sakini noma into enziwa kini. Ngilungele njalo ningafuni ukuzwa. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abasizakalayo. Ufakazi kulesi vamakholi asho ukuthi thina okuningi asikwazi lokhu kwangempela. Qhubekela phambili. Ibona abantu nje abenza ukuthi lento lokho ngiqhubeka ngichaza izinto ezibalekile. Laba abaziyo abathi isizulu sakithi ba right qhubekana nalo shuni right kakhulu wenina. Samba yabo nginyaka 2026 lo zongena sihamba nezingqolo ezihambayo. Ngiyonibuza sekubhajwe ithendele ngithi ngathini kunina. Ingakho ngathi uma ngikhuluma indaba yelobolo lemali kuthi mase kugagxela abantu bese bengifuwela bese ngathini kini ngelobolo lemali. Kwathiwa hayi wena ufuna ukusilawula nje ufuna ukwenza into ngoba nakho yenziwa kini mhlawumbe nakho ngathi ilobolo lemali likaze libe khona li-scam liqala libe scam liyovala. Kuphinde kube lolu daba lani lokukhipha inkomo kamama ngathini kini. Mangana namakhona ngihleze ngiwathola. Angidluleke izo zonke izinto engingakhuluma ngazo. Ngikilapha esihamba nabo kunenqola esilokhu sichube nina qhubekani ningafuni ukuzwa. Nilungele kakhulu. Ake ngiphinde ngimchaze le ndaba. Usufikile kwelamathongo. Ube nezingane wangagana. Okudala ukuthi ke ungangeni kwelo babamkhulu. Umbuzo nje sikushiyile lapha nakwele sikushiyile emhlabeni wangakwazi ukuganwa uvusa isibongo sethu. Ngamanye amazwi kwelamathongo ayikho into abazokwazi ukuyiqhenya ngayo ngawe ngoba kunalokho udayise ngembewu yabo okuzingane oyizale kumanje izakoni nalume bazo. Ayikho inhlahla abazokunikeza yona thamba uyinikeze izingane. Ayikho into ozoba yiyona ozokwazi ukuthi uma ubuye emndenini wakho uthi uphethe inhlahla enkulu uyilethile. Into ezokwenziwa balofika bequlisa amacala lapha maqede bekumise ngoba ngaliyana amakhehla abantu ababeganiwe bamnisa umthetho wangempela ngoba iningi lokhokho laba negcawu laganwa bakwaba isinqumo abalithathayo ukuthi awungeni ngale kwelamathongo ungawakhanga umuzi la emhlabeni bakushiyela ukuthi yakho umuzi. Kusho ukuthi mangabe udlule emhlabeni ukuthi isibongo sakhona awuganwanga shuthi usibulalile isibongo awusandisa kunalokho uthatha imbewu wayisa kweminye imizi namhlanje izingane zikomalume bazo kodwa wena kulesi sibongo lesi ayikho into ephathekayo oyenzile. Ingakho ungeke ukuze ukwazi ukubizwa lapha emsamo. Ingakho ungeke ukuze ukwazi ngisho ukunikezwa inhlahla thiwa nayo inhlahla ihambise kubani. Ingakho ethi umuntu mina ubaba lokho washona akaze ngamphupha. Ubaba lokho vele uquliswa amacala umile laphana. Ingakho kusuka ungavumi ukuthi mubize emsamo akuthengelezwe mangabe kubizwa abantu bala ekhaya bese kuthiwa kubizwa ngenke ezibongweni engene ezibongweni. Lokho ke ngenke awukho umuzi ongathiwa ngaphandle uma ufile lo muzi awukho umuzi ongathiwa kubongela umuntu ongaganwanga. Kuyathengelezwa kuthiwa sebeyathemeleza kuyathengelezwa mase kubizwa amahwanqa la ekhaya kuqala kobani kuqala komkhulu kuzwe kobaba kuthiwa kubiza umuntu ongaganwanga ngoba vele akalona ithongo elihle kwelo bamkhulu uthethiswa amacala wafika wamiswa. Yingakho ke mangabe lo muntu nanizomthatha nimbuyise niyomfake emsamo nimenzele imisebenzi yonke oba nithina ngenzeni ukwazi ukuzwa ngomuntu wakomunye umuzi nizokwenza ngendleleni emakini kuzokwanda iningi labafowethu lithi mina ngifuna imfazi ngoba nina nithathe lo wamuntu nathi umoya wakhe awubuza ophila ekhaya uzoba yini uzoba ukuphila ekhaya. Nathathi nenzela intombazana umsebenzi nathi ngoba nakho izeli nezingane nizoyenzela wonke umsebenzi wakhona naye le ngane nenza ukuthi umoya wayo wenze yani ubuzo ophila ingane zamantombazana zikhonza utshwala.
zithi wena usenondaba nomendo mina ngifuna emendo kubalekelwe izathu ezinjalo ukuthi ngeke ukubiza umuntu emsamo lapho, ngeke ubuyise umuntu umfake emsamo nimenzele imisebenzi yenkomo engenasicawu. Ayikho inhlahla azoba nawo vele ngoba uhlulekile emhlabeni ukwandisa isibongo sakuleso sibongo, abakwazi ukuyiqhenya ngaye futhi ngeke bese beyiqhenye ngaye. Ayikho inhlahla azoyiletha ekhaya, inhlahla ngazoyiletha ekhaya ayikho. Kuthiwa nangu letha inhlahla, ayikho lo muntu ngoba uquliswa amacala, unezingane ngaphandle ngale. Mhlambe nje wathatha nje umntombi belezo izingane beyizalisa wazona kwaphela kanjalo beyilisoka. Mefika ngalo ufika amacala amhlalele. Akubo kwalezi izingane bethatha kuyona ini ilokhuzana obethatha kubona umntombi. Ngakho ke ingane zawethu ngihamba nabahambayo, angeke ubuyise umuntu umenzele imicimbi laphana vele itho ngaliqhenyi ngaye. Uhlulekile ukwakha isibongo ngoba umuntu umephile emhlabeni udayela uthi makakhe isibongo sakubo. Abanye bazalisa izingane zizoganwa kuphi, zizoganwa komani bebazo namhlanje, and vele kufanele kube kanjalo ngokwesizulu. Ngobani lo muntu lo akakwazanga ukuthi ethi noma kwenzekileke wathola izingane bese yayiqoqa ethi kokungcono kwikho konke akube ukuthi ngiqoqile izingane zabuya sezekhaya. Abaqhubekeke laba bathi bona bazokwenza ngendlela yabo, balunge kakhulu labo abanenhlahla. Ungambuyisi umuntu omenzela imicimbi emsamo, umfake emsamo, umenzela imisebenzi. Lo muntu akavuka azophila ekhaya. Ingakho sinonqingili, ingakho sinabantu abathi abafuna eganwa, ingakho sinezidakwa. Uthi abathi ngisho kuumcimbi, yazi ukuthi kuumcimbi, uthi uyavuka uyafika emzini womuntu kunomcimbi, abantu bakhona basabonisha emehlweni. Sawuyinto ongayazi nje, baphuza ukudlula wonke umuntu. Uthi mhlasimpe sekuze kwasiza lapha izingane ezalwa amadodakazi okuyiyona ebhekile mhlawumbe isimo sihamba kangani. Obhuti bakulo muzi babayimfihlo kunomoya ophila ongalunganga. Nibiza yonke into nithini ayibuyize ekhaya. Qhubekani neniqhubeka kanjani ilunge kakhulu. Laba abafuna ukufunda bezwe akabiza umuntu emsamo, ngeke aluvumi, ngeke vele umuntu uyisehluleki. Ngibonga kakhulu ngethuba.